Sanibonani. Naso leso sihlahla. Bathi abelungu, "We leave no stone unturned." Asishiyi lutho, sikhuculula konke ngamaqiniso. Ayikho into esingeke siyiveze. Okunye ke bafowethu engicela ukunitshela kona. Ngithathe le ndima le noma lomkhakha lo wokuvezela abantu amaqiniso, ngazi ukuthi kuwubungozi kangakanani, ngazi ukuthi ngizozingelwa, ngazi ukuthi ngizosongelwa, ngazi ukuthi ngizothukwa, ngizosatshiswa. Bengazi, ngikuthathe ngazi bafowethu, ngiyenze lento ngazi. Kodwa manje uma ngabe sonke sizoba amagwala, ubani ozosukuma amele isizwe esimnyama, aveze lamaqiniso la angaka esifihlelwe wona? Kungcono ukuthi umuntu afe afele iqiniso okunokuthi umuntu ahlale neqiniso elazi, kubhubhe isizwe, sibhubhe sonke isizwe, libhubhe lonke izwe lakithi lase-Afrika, izwekazi lase-Afrika libhubhe sikhona thina, bekhona abantu. Angingedwa, sibaningi esazi lamaqiniso, kodwa ngoba abantu bakithi abazenzi, bayalinyazwa ingqondo vele kudala. 1835 sihlale sinitshela, ayilimalanga manje ingqondo. 1835 base beyafika ke namabhayibheli ke ngo-1904, sebezoshaya isipikili ke manje, bezoshaya isipikili phezu kwesipikili. Vele ukhuni vele solukhona, bafika ngamabhayibheli, bazoshayela isipikili ke manje. Angeke bafowethu sikufihle lokho, sizonitshela amaqiniso njengoba enjalo. Nizonde manizonda, kodwa ingcosana iqiniso yona izobe ilizwile. Ingcosana iqiniso izobe ilizwile. Vele asikhulumi neningi, sikhuluma neningi, kodwa siyazi ukuthi bayingcosana bazokuzwa lokho, siyakwazi. Nizosithuka, nizosizingela, nizosesabisa, akuqali ngathi. Ngisazonivulela imibhalo ukunibonisa ukuthi ngempela kuqali ngathi. Zonke izithunywa zikaMdali, zika-Allah, zonke zathukwa, zonke zesatshiswa, abanye babulawa, abanye bashaywa, bathunjwa, you name them. Akuqali ngathi bafowethu, kodwa ngizozama ngendlela zonke mina ngowakambatha ukuthi amaqiniso ngiwabeke njengoba enjalo, kube kumuntu ukuthi uyalamukela noma akalamukeli, kukuye. Ngiyaphinda, akekhe ngimfostile ukuthi abukele amavidiyo wami, akekhe ngimfostile ukuthi engimtshela kona akwenze. Ngiyakugcizelela lokho. So noma ningithuka, ningithuke nazi ukuthi anginifostanga, kodwa ngizonitshela into okumele niyizwe, hhayi enifuna ukuyizwa kuphela. Ngiyabonga.